Ngize ngesitolo sasisi wami odlulile emhlabeni, ngafonela ubaba wengane yakhe kuyisonto ngabo past 10. Wangitshela ukuthi usisi wami usedlulile emhlabeni, mangimbuza ukuthi yini athi udla poison. Bese ngithi mina hayi sengisogibela ke size njengomndeni sizombheka ke. Masifika ngifika kasekho semthathile wamhambisa emakhazeni akhe ekhaya elihle yisonto. Bese sifika la ekhaya elihle safika sekuvaliwe. Sazama ukuvuka ngomsombuluko mangifika athi umfana ufuna ukungcwaba yena usisi wami. Bese ngithi mina ngeke ngizolinda abanye ngicela uanti sihambe naye. Bese uanti ke azathi ayisoza ngolesibili ke. Mase sifika ke ngolesibili ke sisale sesimcela ukuthi siyamthatha simuse emakhazeni kaSibiya. Ayifonelwe ke imoto yakaSibiya ke eze ke sezolanda usisi wami. Masingena usisi wami ugobhoza igazi ngamakhala. Bamthathe bamfaka emotweni masifika athi uSibiya ngeke azasithatheni isidumbu esilimele angibiza amaphoyisa. Ngihambe ngeAlexander ngiwabiza amaphoyisa. Amaphoyisa afike kuyena afike asho nawo ukuthi ayingeke lo muntu akabulawa ngophoyizeni ulimele kumele eqale athathwe asiwe emakhazeni ahulumeni. Ahambe ke emakhazeni kahulumeni ke ukhaya elihle wasinikeza certificate vele sesimusa likaSibiya esibhalwe national cause ukuthi uyishonele. Mase siwe emakhazeni ahulumeni kubuye enye into ukuthi cha usisi wami akayishonelanga ushayiwe ke. Yavulwa ke necase kwenziwa konke amaphoyisa lutho athula kwayimina sengilokhu ngifona ngibuza ukuthi kwenzakalani athi hayi azombamba umfana eshona le nale ukuthi ekusuka ke lapho ke kwaze kwafika insuku sokuthi yamgcwaba kusisi wami sekubuye lesa semakhazeni ahulumeni certificate. Manje ingane yathuka ebusuku iyakubona nje okwakwenzeka ngoba wakwenza phambi kwengane. Ngitshela umalume ukuthi ubaba wamenzana umama wamdonsela phansi embhedeni bese wamshaya phansi wamshaya ngocelemba ngesibambo secelemba lana bese wamkhahlela ngedweku ebusweni bese ke salala savuka ekuseni wafika umalume mina ngangisalele ngavuka sebekhona ngaqale ngayetholethe bese ngabuya endlini sebethatha amanzi bemthela ngawo. Ethelo bani amanzi? Ethelo umalume noanti. Ethelo mama wakho? Yeah. Kwenzakalani emva kwalokho? Bangavuka kwatholakala ukuthi akasekho. Wamshaya phambi kwakho mama? Yeah. Babebangani? Babebanga ukuthi enene siyeka amanqumalo. Ngibingelela nje wonke umuntu obukayo nolalele lesimo singaphansi kwaso esinzima kakhulu esikhathini futhi esingesihle u16 days of activism la siphansi nokuhlukumeza izingane nabantu besifazane. Kodwa ama cases okuhlukumeza na ukubulala abantu besifazane nokubulala izingane adlonge kakhulu. Icase esinayo eyomndeni wakaNxumalo ebikwe unompumelelo Nxumalo kumina ngodadewabo uNondumiso Nxumalo owabulawa ngesikhulu isihluku ebulawa umuntu ade ehlala naye behlalisene naye ade emthande ethi cha ke uyena umuntu wesilisa athembele kuyena kanti uyena ke ozomenzakalisa. Uthe uma engithinta kunompumelelo ke ngase ngithinta ke umdu okwathuleleni crime and substance abused okuyena ke sisebenza naye kakhulu kuma cases afana nalawa. Ube selisukumela ke lolu daba njoba ke suligijimela nje sifuna ukulandelela ukuthi emva kokuhlukumezeka kwabo iziphi izinyathelo ezathatheka uma zithathekile zathatheka ngendlela okuyiyona yona yini uma ke sekunjalo ke luyaqhubeka inudaba. Ubekile ke intokazi unompumelelo ukuthi no what maybe ke ukuthi udadewabo ushonile wafika ke sethathiwe ke abangcwabi ngendlela ke okuyiyona yona njengoba umuntu meshonele ekhaya bamthatha ngendlela okuyiyona yona. Udokotela wamcertify death njengomuntu oshone ke natural kodwa ke egcineni mase kutholakala
kwatholakala ukuthi no engathithi khona la athinteka khona waqinyeka waseyalimala nasekhanda ube sethathwa-ke waya-ke government mortuary la ifike i-government mortuary-ke yashintsha konke unatural yathola ukuthi no lo muntu une-head injury ne-assault ekhona kuyena base-ke beyishintsha kwaba ku-unnatural kodwa-ke ngeshwa-ke usangcwatshwa-ke yena-ke udadewethu lona uNondomiso. So into ebuhlungu kakhulu-ke kuNompumelelo nomndeni wakhe ubunzima obutholwa ingane ngoba lento ayiphumi ekhanda enganeni i-traumatized ingane ngoba lento yenzeka phambi kwayo futhi into ekhona-ke umntwana-ke ube eholelwa-ke yibo-ke laba abangatholakali ubaba nomama lo sashona-ke uNondomiso. So uNompumelelo uhlala nogogo ekhaya so-ke ubefisa ukuthi asizakale ukuthi ingane ikwazi ukuholelwa bakwazi ukuqhubeka bangaphili nokugqilaza ugogo ngempesheni yakhe. Nekhaya kabahleli kulona-ke ikhaya elisesimweni-ke esingamukelekile okungathi uma izinto zonke mazihleleka kahle ingane ikwazi ukuthola i-pension yayo usasa alekelele nama-social worker alekelele ukulekelela umntwana bese kubonakala kuhamba kwesikhathi ukuthi yini-ke engakwazi ukuthi ukwenzeka uma ikhona engenzeka ngoba baningi abazosilalela le story baningi abazosibona so sesocela-ke nje abantu abashayo nembeza nabathintekayo bakwazi ukuthinta-ke ithuleleni crime so neThemba Njilo Foundation ukuze-ke sikwazi-ke sibone ukuthi-ke impilo zabantu-ke zingashintsheka kanjani kumndeni wakaNxumalo. Ngithi angime lapho kwamanje sizophinda sin-update-ke uma sesikwazile-ke ukuthintana-ke nayo yonke iminyaka kumele ithinteke. I-case ibikiwe emaphoyiseni engicabanga amaphoyisa kumele-ke speed up-ke i-process yokubamba lesigebengu singazi siqhubeke futhi nokwenza lento esiyenzayo ngoba la sikhona sizofudumala sithole umuntu wesifazane bese-ke liyavuka futhi-ke usinga lokubulala abantu besifazane. Ngithi angibonge kakhulu. Ibuhlungu ngempela lento yokuthi kungabulawa nje abantu besifazane ekugcineni masihlukumezeka nezingane zihlukumezeka izingane ikakhulukazi izingane lezi ezisencane. Siyakukhuthaza-ke siyithuleleni Crime and Substances kanye neThemba Njilo Foundation ukuthi asike siyekeni ukuthi sihlukumezane sisodwa. Into engayisho ukuthi umuntu ufanele ukuthi akwazi ukucontrol i-anger, akwazi ukuthi azicontrole i-anger, angakhipheli i-anger komunye umuntu ngoba lento igcinisa i-affecta iphatha kabi futhi omunye abanye abantwana kanye futhi nabo abantu besifazane. Nawe futhi ugcine njengomuntu wesilisa owenze ubuhlungu nobubi lobu sobubenza ugcina futhi nawe usuyisola ngoba usukuphila impilo engafanele ukuthi uyiphile impilo leyo usukuphila uphila impilo mhlawumbe mongabushwanga uphila impilo yokubaleka usu against futhi abanye abantu ngoba lento yenzayo uzoqhubeka futhi uzuyenze kuze kube mhlawumbe izinsuku zakho zokuphila emhlabeni seziyaphela. Izingane kufanele ukuthi siqhuzele ekutheni kufanele siphathwe kahle ziqhubeke esikoleni zingabi nayo traumatized ngokuthi umama uyahlukumezeka ekhaya uhlukumeza ubaba umama uyahlukumezeka futhi ehlukumezwa ubaba. Asiphile nje impilo yokubambisana sisodwa kuma relationship la wesuke sikuwo. Siyakukhuthaza lokho ukuthi ungakhipheli ukudinwa kwakho komunye umuntu. Bengeke ngasho ukuthi uPastor Nkosinathi wakaMbhele lo okhona la eMgungundlovu osebenzisana kanye nethuleleni Crime and Substances kanye nayo iThemba Njilo Foundation. Ngiyabonga. Sibingelele emakhaya nakubalandeli benhlangano ithuleleni Crime and Substance Abuse. Ngitholeke udaba bengile entabeni zakoJozini kwangiphoqa ukuthi mangibuya-ke ngidlule ekhaya impela ngize ngizofika la eMaritzburg sizobona ubaba uThemba Njilo-ke sibone naye ifamily. La eduze kwami nginosisi okuyena dadewabo kasisi lo washona nondodakazi ozalwa uyena usisi lo washona eshona ezandleni zapartner wakhe umuntu ethandana naye engathi wambeka isandla waze wamklinya waze washona phambi kwengane yabe ingane neminyaka u8 yentombazane eyayibukela ikhona kwenzeka lesigameko lesi. Kubuhlungu-ke ngoba ngikhuluma nje ama-postmortem awu2 lawo okushona kwalo muntu esikhuluma ngayo sisi. Incwadi lezi ezenziwe odokotela abahlukene ngokushona le eveza ukuthi ufe ngokwendalo i-natural death, le eyahulumeni iveza ukuthi usisi ufe ngokushawa ngokulimala okune-head injuries.
lokhu kokubili kukhuluma ngomuntu oyedwa kodwa kukhuluma izinto ezingafani. So-ke njengethuleleni-ke uma sike sabizwa-ke siyasondela ngokushesha ukuthi abantu bangathuli babe ney'nkinga zabo bahlele ngaphakathi abaphume bakhulume basibize. Uma sinamandla sizofika sizobalekela kulokho esibalela khona. Le njengoba niyibona kingenaso isitifiketi esifana nalesi yingoba bathi emushwala bakwazi ukukhipha ama-death certificate awu-2 umuntu oyedwa. Njengoba isiphumile yokuqala esho ukuthi umuntu ufe ngokuthi i-natural death kwase kuba khona esibili okuyona-ke imbhidi mehlwane esikhona esicabanga ukuthi-ke lonke icala lizokwenzeka nobulungiswa amaphoyisa lisukumele udaba enze ubulungiswa no-Home Affairs nawo ukwazi ukuthi ulungise isimo ukuze ukhiphe i-death certificate okuyona e-right. Kanti no-SASSA nawo ukwazi ukuthi usukumele indaba yengane ikwazi ingane ukuthi iphinde iqhubeke ithole imali yayo yakwa-SASSA impesheni yayo ingane ikwazi ukuthi ithole iy'dingo zayo. Nokuthi-ke sithole abaluleki bezengqondo abangakwazi ukusiza ingane ukuthi iluleke ngengqondo ukuze idlule kulesi sigaba ngoba ingane isanekusasa esaphila ukuze lento iphume emqondweni. Udaba-ke luzokhulunywa nakwi-Current Affairs News okhozini nabeyindaba futhi nabo bazolenza okhozini ukulandelela ukuthi ifamily ilithole ngempela ubulungiswa nokuthi uma ukuthi ngempela usisi wafa njengokusho kwencwadi le kadokotela wahulumeni ukuthi wafa ngokubekwa isandla umsolo funeka ajeze ngoba nengane ikusho konke okwenzeka endlini yayikhona ukuthi ubaba uyena waklinya umama ibukela ingane waze bamthela nangamanzi engasavuki. Isiphetho sizofika kusona. Siyabonga. Thela kahle emakhaya.